Senibingelele Wind of Asobit TV. Ngiyajabula ukuthi siphinde sihlangane sizoxoxa kabanzi ngomculo nezinto ezenzeka kuwo. Kunabantu abayohamba bebulawa inhliziyo, bawumana nje inhliziyo ngenxa yokuthi babamba kakhulu inhliziyo, abathandi nabo abazenza, kodwa somewhere somehow igcina lento umuntu imodla kancane. Lokho kusuke ngeyi-15 kuze kube manje. Khona abantu abangekho right, abanye abekho right mabezwe abanye abantu ababathembayo uma bencoma i-album kaKhuzani, akubaphathi kahle lokho ngempela. Ngaleso sikhathi uKhuzani abamazi, azange bembone indawo, abahlanganisi lutho noKhuzani, abawuthanda umculo wakhe, kodwa the way abampheshe ngakhona ukuthi kwenzeke nje into ebhedayo kuye, ingoma ibhede, bafisa konke. Manje lokho akwenzeki, kubuka nezinkinga-ke, the way kodwa asebenza ngakhona, sengiqala ukuba worried mina, ngikhathazekile kakhulu. Akusekhona ukudlala ukuthi hhayi ukutalapha or lokho kudlalisana kokuncikisana sekuyinto serious. Bazogcina benenkinga yokuphithelelwa yikhanda, and abantu ababaziyo kuzomele bebagade bebabheke ngempela, ngoba lento abayilwisayo ngeke ulivimbe ulwandle, noma ngathi wenzani ngeke ulivimbe because ligugula kwasani. Lokho okwenzakalayo kuwubufakazi bokuthi le album isazodla abantu, isazokwenza izinto ey'nkulu, isazothatha ama-awards, kusazokwenzeka izinto ey'nkulu nje kuyophela kwalo nyaka nawunyaka ozayo. Isazolokhu nje igenqezile phambili yenze iy'manga. Lokho akushiwo yimi, lokho akusikhona ukuthi ngikususele ekhanda, indlela izinto ey'hamba ngakhona. Ngihlale ngizwa bekhuluma ukuthi hhayi uKhuzani akavume, mase isikhathi somunye umuntu yini afuna izinto zibe ngayo. Hlale sikuzwe bekukhuluma bekuphusha everyday. Bona uma abantu abaningi sebevumile ukuthi i-album yiyo ishaya khona, ihamba kahle, ley'ngoma ezimnandi, especially Zoyi-19. Yini pho lo mhobholo ongaka ukuthi behluleke ukuvuma or bey'thulele nje uma ukuthi kahle abafuna ukwamukela. Mhlawumbe kwesinye isikhathi izinto zimnyama nje ey'mpilweni zabo, akusikhona ukuthi uba zimnyama, yingoba babambe iy'nhliziyo for izinto ezingeke bezenze lutho, ngeke bey'shintshe. Ezinye izinto emhlabeni ngeke uzenze lutho, noma ungenza amavidiyo amangaki, khomente kangaki o-Facebook, lokhu kuphendulana nabantu, umlando awushintsheki. Umlando uyohlale uyinto eyi-one eyiqiniso. Ngisho kuthiwa wena uthini or unifisa kanjani, angeke kuze kuhambe ngendlela wena osukufuna ngayo. So ngithi mina abantu abehlise imimoya, bekhulule iy'nhliziyo, beqhubeke ney'mpilo zabo, belindele amaqhawe abo azoreleasa umsebenzi lo osuthenjiswe isikhathi eside okungaziwa ukuthi yini kwenze njani. Noma-ke kuphinde kwabuyelwa estudio kwakwenziwa ama-correction, kwadelethwa, kwa-edithwa, kwa-edwa, angazi. Iyona into mhlawumbe okumele beba-concerned ngayo. Enye into okumele bebe-concerned ngayo ukuthi kuzoba umaskandi yini or kuzoba igqom emixini umaskandi, because asazi. Yizona zinto lezo kumele bey'khathaze ngazo ukuthi ingabe kuzolandelani thina kulo muntu lo esimlandelayo. Yilokho kuphela abayihlupha ngabo. Bayihlupha nje ngomuntu ongena-stress, ongenandaba nabo, ongabanakile, ojabulela umsebenzi wakho omusha, ongakaqedi neviki, osuwenza izinto ey'nkulu ney'phezulu engazange zize zenzeke endimeni kamaskandi. Manje-ke bahlushwa yileyo nto leyo, leyo nto ibaphethe kabi ukuthi why kwenzeka kanje kuKhuzani, why izinto zihamba le ndlela ehamba ngayo. uNkulunkulu unecebo ngomuntu. uNkulunkulu uyazi ukuthi into ethize iyokwenzeka kanjani, ngasiphi isikhathi, zingaki, ngaliphi ilanga. uNkulunkulu usuke wazi. Umuntu uma ney'dalwa zakhe ezimbhekile, ziyazi ukuthi yini ezamphathisa yona, yini ezimhlalele, and istebhisi yosikhupha kanjani, ngasiphi isikhathi.
So akusasizi nina lapha enikhona nonke, ihlisani imoya yini, ayisebenzi into enizama ukuyenza. Streamani i-album niyilalele, ni-enjoy, nipholise imiphefumulo yini, hlezi kuzoba ngcono ngoba nizoyiphathisa stress ngento engekho. Awukwazi ukuhlukunyezwa into kangaka othi awunandaba nayo. Umuntu othi nayo uyageja mayicula ukhathazeke kangaka, akukwazi. Nibambe o-live lapha nivumelane nodwa, nivumela izinto ezingekho, ayisebenzi lento yini, ayisebenzi. Abanye awazi, uyayikhuluma, uyayivumela, uyayiphikisa, ini ayisebenzi lento. Ngomunye unyaka or ngezinye iy'nyaka le video nibuyela kuyona, niyi-check-e kabusha, nithole ukuthi yonke inkulumo engangisho iyoba njalo. Ingoma inkulu kakhulu kulo nyaka uKhuzane kwi-album ephumile. Angidlali nezingane, akadlali uKhuzane kulo nyaka, akadlali ngempela. U-19 songs ungawenza wena, angeke wenza, ungawenza ngasiphi isikhathi. Lo muntu uhlale ebhizi, uhlela imicimbi, attend ama-interview, uyatravele, uye-studio, phinde akhiphe ulozolo, unqambothi. Lo msebenzi omuhle kangaka, muhle phela lo msebenzi, angeke sikubalekele lokho. Iwona msebenzi omuhle ngempela lo. Neminye emihle edlulile sesike sayizwa yona, sesiyayazi, kodwa uyabona lo muhle ngendlela esimanga. Yonke into i-clean, i-sound i-clean, basket u-clean, ama-voice, ama-backings, inkostina, yonke into imasterishwe kahle. So kuzoqhamuka umuntu walapha kuya khona, lapha alandela umuntu amlandelayo, afuna ukuzofaka unyawo lakhe la, afuna ukuchazela abani because uphikisa into engaphikiseki, ayiphikiseki leya ngoma. Inkulu kakhulu. Angazi-ke mina ngoba zingaki iy'ngoma nizokwenza kanjani, nizogxeka ey'ngaki iy'ngoma ngoba angeke ngize niy'gxeke phela zonke. Nizothi iyiphi ebhedayo, iyiphi engabhedi, iyiphi engathi ingconywana, kodwa iziphi because zonke ziyafana, zi-right zonke. So nje abantu abehlise imimoya, ayibanze beyibala ama-heart attack. Asifuni umuntu basebancane abantu, akubuye kusakhula sunesifo senhliziyo, usuphila kabuhlungu ngenxa yaso. So nje bafethu umculo indlela eyiyona. Uma nje kusahamba kahle komunye kuhamba kahle futhi kuphela lapho, ayikho into ekhulumisayo kulokho. So nje indaba injalo, uKhuzane usagenqeza yedwa phambili, and futhi kuma-album asazophuma vele ngoba kuyasetshenzwa kulungile, kodwa bengizosasengiyeka mina ngingasakhiphi, kube bengomunye umuntu ndiweye okunzima ngakhona, umnyango omncane ngakhona. So indaba nje injalo bafethu, siyabonga, siyobonana ngokuzayo.